Angibingeleleke babukeli lapha emakhaya. Nani bonke ababukeli bakaMla abalandela uMngcwabi uyahlehla. Yimi ngedwa nje uMngcwabi uyahlehla. Yimi nje. Ngani niyazi? Hawu. Kanti awazi yini? Yimi. Kusengimi nje kuphela. Ngifisa nje ukubonga Nkosi yami labafowethu laba. Engitoha nabo. Ngafikelwa kubaba uMthethwa la eyibuyela nje ngapha kwezinye indawo ephathekile. Ekungijabulisayo ke nengifuna ukukhuluma ngakho ukuthi apha mangami seke sengitheke nje kuye nasemndenini, cha ngizomnesa nje, ngizokhipha zonke ilokhuza zami, ngiphinde ngilunge umcancatha nje, ngimcancatha aluleke abuyele futhi agijime. Ubaba uMthethwa ke Nkosi yami watholakala elele kwezinye izinkalo naye angazazi. Ngaleso sikhathi elele kulezo nkalo alale kuzo, wavaleka lapho ukukhuluma akaphindange wakhuluma, akaphindange futhi wahamba. Namhlanje hayi bo, uyayihambela nje, iyayihambela nje apha mangakamncwabo, apha mangami ngizombona nje uzoyiphumela. Wafika la ihamba ngenqola ephushwa, usukumileke kule ndawo la inkhona, bangilekelele futhi sengifuna nokumelula, sengifisa nokumelula ukuthi kuphinde kukhulumeke, ngoba wazalwe ekhuluma, ebe ubaba futhi ubaba nje unomndeni, unekhaya, uney'ngane, unakho nje konke ekhaya, kodwa wehlelwa yilesigameko lesi, watholakala elele ey'nkalweni ngamafuphi nje, wayesehle wayeseyintabeni la engazi khona naye ukuthi ukuphi, kodwa ephuma ekhaya ethe uyolanda iy'nkomo, kanti hhayi labafowethu laba abangeluswa phela, wadibana nabo laphana, bamhlalisa-ke, bamenza yonke into abafuna ukumenza yona, wa-end up engasakwazi ukuhamba, wa-end up engasakhulumi. Nizombona osekusele nje ukuthi akakhulumi, kodwa uyakhuluma, uyakhulukhuluma, kodwa kuhamba kujubeke, kuhamba kujubeke, kuhamba kujubeke. Maduzane nje ngizobe mlethe, uyobe eqephuza njengami, uyobe eqephuza nje, eqephuza nje, eqephuza nje, eqephuza nje. Ngifuna-ke simbukeke ubaba uMthethwa eyiphumela. Ngiyavilapha ukuthi ngimkhulumise babukeli, kodwa nje ngizocela nangu lo mfowethu lo ongisizayo ukuthi abheke ngakuye, kubonakala ukuthi le engikhuluma ngayo iyini, hhayi ukuthi-ke ngiyisengela lezi ey'jwayele ukusengwa la ngaphandle kuthiwe yimithi. Mina ngisengamabhubesi, ngisengamabhubesi, into engabanjwa banjwa inanoma ngabe ubani. Amabhubesi awazi wena, alibanjwa phela nanoma ngabe ubani ibhubesi. Manje ngisho ukuthi-ke lokho engikushoyo into yabukhoma, into ekhona, into ephilayo. Unkosikazi wakhe ukhona naye la ngaphandle, ngeke ngikwazi ukuthi ngimsondeze la kini. Ungcwabi uyahlehla. Hey madoda amakhulu, ngiyabonga-ke bonkashankasha, ngiyabonga-ke boyishingishane, ngiyabonga madoda amakhulu. Ngenikwenzile-ke nangokumkhulu madoda, nimlandile, ubuyile-ke madoda, ubuyile-ke madoda, ubuyile-ke ishingishane, ubuyile-ke bomavula kuvaliwe, ubuyile-ke madoda amakhulu, siyabonga. Meluleni-ke, qhubekani-ke nimelule njalo, akaphileke namhlanje. Bese kuthiwe bonke abenzi bokubi, bonke abazi lomkhulu, bonke abenzi bokubi, bonke abamgcina ehlathini, ngithi-ke namhlanje ngiyabagweba, namhlanje bayokhululwa yimi. Lokho ababekwenza kunangomkhulu, ngithi kuzobuyela kubo namhlanje. Baba uMthethwa, sukuma-ke khehla, ngiyakucela, sukuma, sukuma. Ngiyabonga nje makhehla, ngiyabonga boyishingishane, ngiyabonga madoda amakhulu. Usukumile, phuma-ke Mthethwa sami, phuma-ke. Sikhuluma ngento yamampela la. Usukumile-ke wahamba, njengoba nimbona wafika ehleli kwi-wheelchair. Sukumile-ke namhlanje wahamba ngalabafowethu phela. Angithi ngiyabacela labafowethu, hawu ngalabafowethu phela, ngabo nje konke kwenzekile. Ngiyaye ngibacele phela, ngithi abangisize. Nangokumthetho usukumile, uhambile wafika ehleli nganayo i-wheelchair. Usukumele uyahamba namhlanje, wanimbona nje umile, akaphasiwe, awuthi ngimqelele, uyimele nje, awuthi izandla bakubone Nyamboza. Nyambo awuzwake njengoba nimbona nje nangu ngamcancatha nje. Ngamcancatha nje uphuma ke la. Njengoba nimbone nje phuma ehamba, uphuma ke khona la. Okuhle nokumhlophe kubo bonke abantu abangazi nakubo bonke nje abantu esengingabathinta. Ngithi hhayi abaphile phela. Philani phela. Siyabonga.